uNjoko wekhipha i-album nge-22 November 2024. Album yakhe ayikhipha iyalaleleka yona album yakhe, ayibanga nankinga. Etheni usememezela ukuzokhipha enye i-EP 2025 EP uthi izodropha soon, asazi noma uyi-February or ngo-March. So ucabanga ukukhipha omunye umsebenzi uNjoko. Baningi nabaculi asebekwenzile lokho, abanye badrophe ama-single ahamba nga-2, abanye badrophe ama-EP njengoSikweletu. So nawe uNjoko uyajoyina lapho ukuthi hayi nawe ngithi ngidedele omunye umsebenzi noma kade ukhona engiwenzile ngoNovember unyaka odlule. So kwesisakuzwile kancane kule promo encane nje uNjoko ayenzile. Mhlawumbe ke sosuke sikhulumele eziko, kodwa kubonakala ngathi noma kuzwakale ngathi khona okuthembisayo uNjoko akuphekayo. uNjoko ke insizwa le yaseNkandla eMshisandla, inesikhathi eside ikhona, lokho yafika nje kudala i-album yakhe ethi Amadlebe, lapho wayengcolisana khona nensizwa yakwaMhlongo Dumaza le Mtuba. Ngazi noma-ke kwasho kushiyelana isigodi, kodwa ngizwa ukuthi usho njalo uMdumaza. So lokho ayibamba lapha kuNjoko isikhathi eside kuze kube manje usayibambile, usaphusha kuwo lo mculo kamaskandi. So uma sekuleli zinga lelo ukuthi usekhipha album just nje inyanga ezimbalwa bese khipha ne-EP, kukhombisa ukuthi umsebenzi wakhe u-understanda ngenye indlela, khona-ke asekwazi kangcono ngomculo. Thina siyawuthanda umculo odropha njalo, awunankinga nje umculo siyawulalela. Sithanda khona futhi into ezintsha, kungahlali isikhathi eside umculi aze engathi uyakhohlakala. Kumele ehlale esemehlweni ey'ndlebeni zabantu bemlalela, bemstreama. Kuba lula nokuqasheka nokuthola ama-brands, into enjengalezo. So umculo yiyo into esiyizele vele la kumaskandi. So kulokho okuncane kuNjoko asakukhiphile-ke abantu bazoyizwela bona beyicabangela ukuthi ngabe kuyikho yini, kodwa-ke kuyathembisa khona, ngifuna ukuqamba amanga. Ozomemezela umhlaba